i-answer yakhona nje isezwini. Amen. Ngoba kahle kahle siduke kangaka ngoba sisuke ezwini, especially emazweni uJesu akawakhulumile, ngoba thina ithezwa sibheke kuJesu umqalisi nomphilisi wokholwa kwethu. So kahle kahle into nje ezosiza umuntu kulesi sikhathi samanje nofuna ukuyidela nozophepha kulokho osukushilo ukuthi ensukwini zokugcina abantu bazoba nje babe nje, ukuthi umuntu wathatha isikhathi kodwa bagcine be-accept. Nakhona into ebenza ukuthi ba-accept ingoba kwakuyile fear ukuthi uzodlala uzogqokani, bengibuka nje ngizodabukisa ngihlupheke ngicele kubo, kodwa uma bebona angiceli lutho. Sanibonani babukeli emakhaya, siyanibulisa kwi-Igugu Media. Onke la kufinyelela khona i-channel le ye-Igugu Media. Sisohlelweni elibizwa ngokuthi ubufakazi bokuqala. Lo okhulumayo igama lakhe uMandla, isibongo uNdlangamandla. Ngihleli esihlalweni sika Sisigugu uNdlangamandla. Bazalwane siyanibulisa namhlanje, angihambi ngedwa, ngihamba nosisi uNoxolo, okumanje sekuwumama uKhanyile, obuya le phansi KwaZulu Natal kwamaphumulo. Kunendaba esibhizi ngayo noma esixoxa ngayo yobufakazi umuntu ukuthi ngihambe noNkulunkulu kusuka la ukufinyelela endaweni ethile kuze kube la ngikhona. Ama-challenges engiwandlulile it's 1 2 3 4 5, kodwa namhlanje akusiyimi ekumele ngizobeka konke lokho. Namhlanje sikhuluma noMama Khanyile. Sawubona Mama Khanyile. Yebo baba, njani? Siyaphila mama, kunjani? Siyaphila. Sicela ubulise ababukeli emakhaya ube sewezichaza kahle hle. Ngiyababulisa bonke ababukeli emakhaya. Njengoba seshilo baba ngoNoxolo wakaThabete Sibongo, uzalwa kaThabete, kodwa-ke sengiqanjele kaKhanyile, kusho ukuthi sengumama Khanyile. Ngiqhamuka le endaweni yaseDandi eGlencoe. Amen. Haleluya. Siyajabula. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uhlanganisa izinto ezingahlangani, uhlanganisa abantu bengingayazi nokuthi kukhona iGlencoe, kodwa namhlanje sengiyazi ngenxa kaMama Khanyile. Bazalwane, owakaNdlangamandla umntwana uNkosi uMphazima usuwela, usahleli nani manje sisazokhuluma kanye naye uMama Khanyile. Mama Khanyile, ngicela uchazele abalaleli ukuthi usuka kuphi nalo uNkulunkulu ukuze ufinyele, because uthi wakaThabete, uzalwa kaThabete, uzalwa kaThabete. So ukuze uhambe from kaThabete uzofinyelela kaKhanyile, kodwa ngiyazi ukuthi ubungahambi wedwa, ubuhamba noNkulunkulu. Sithi Ebeneza usigcine kwaze kwala, ngoba ngangempela ngaphandle kwakhe ngabe mhlambe asilutho. Akusithathe nje usibeke size sifinyelele la ukhona emzini wakaKhanyile. Amen. Haleluya. Hayi, uMama Khanyile ukhulele eGlencoe elokishini, khule njengeyintombazane efana nje namantombazane wonke. Shuthi-ke kwenzeka-ke ngineminyaka ewu-15 ezohlanganisa u-16, ngahlangana noJesu empilweni yami, kwashunyayela izwi ngahlabeka ngaphenduka, ngamukela uJesu waba yinkosi nomsindisi wempilo yami. Lapho okuningi kwashintsha khona ngempilo yami, ngoba ngisho nje ukuthi ngingakholwa, ngenza konke okwenziwayo, ngikhula nje ngizwe ukuthi kukhulwa kanje elokishini, ukuzula iy'kladi, ukungalaleli, bangani, nje ngiyileyo ntombazane nje leyo, kodwa ngilihambe isonto ngilithanda uNkulunkulu, kodwa ngingaqondi. So ngelinye ilanga-ke umngani wami wangimema enkonzweni, kwashunyayelwa la ngamukela khona uJesu waba yinkosi nomsindisi wempilo yami. Kusukela lapho ngahamba noJesu, ngithe nje ngisanda kwamukela uJesu, kanti uNkulunkulu uzozambula, wambula imeseji yokudela konke, ukuthi asidele konke okwezwe, siphume nje ezweni, siyihlukanisele yena yedwa, siyeke nje zonke izinto zezwe ezisiphazamisayo ukuthi sikhonze uNkulunkulu. Bazalwane-ke okunye kwakho-ke ngakuyeka, ngangenza u-grade 10 ngamukela uJesu. So khona lapho-ke ngathi mangithi grade 11 ngadela isikole, ngasishiya, ngalandela uJesu ngenxa yomyalo othi othanda ukuze emva kwami makayidele, athabathe isiphambano angilandele. So nganginamaphupho-ke bazalwane,
njengangingumuntombazane nje enamaphupho enama-goals. And ekhaya la ngikhulela khona kwangasiyo lona ekhaya mhlawumbe eliphila kahle, kwakuyumuzi nje onormali. So ngangifisa ukushintsha impilo yasekhaya ngoba ngikhule ubaba wami washona ekumina 9 years. So ngikhuliswa umama nogogo ney'ngane zomamkhulu nomamncane, sikhula nje sonke ekhaya elilodwa. So nganginesifiso-ke sokuthi nami ngiyafisa ukuthi ngiphase, ngiqede u-matric wami, ngihambe nge-tertiary, ngifunde ngibe lokhu engangithanda ukuba yikho. Bese ngiyakha ngiba nemoto nje, nganginamaphupho bazalwane. So kodwa-ke kwathi makushunyelwa izwi kaNkulunkulu ngahlabeka ngale ndlela yokuthi konke engangikuthanda ngakudela, even amaphupho ami ngawadela. Ngamkholwa kuNkulunkulu bazalwane ukuthi unamandla okwenza ngaphezu kwalokho mina ebengifisa ukukwenza, futhi ma ukuthi uyathanda ukukwenza uzokwenza. So nje ngase ngilandela kuJesu ngadela konke okwakuyinto-ke eyayiqala even emphakathini. Kwaba kuningi okwenzeka, ama-persecutions, ukuzingela, ukuhlaselwa, kuthiwa ama-demon and all. Kodwa ngenxa yokuthi-ke umoya oyingcwele wayekhona empilweni yami engisiza, ngifunda nezwi kaNkulunkulu, ngakwazi ukuthi ngime isibindi up until now. So ngadela konke-ke, ngase-ke ngisahamba kokukholweni, safundiswa ukuthi uJesu asifundise ukugcina konke uJesu asiyale ngakho. Ngathula ukufundiseka-ke bazalwane ngoba ngangasekho busy nezinto zezwe, ngayibophezela nje esifundisweni sikaKristu sona sodwa. Sifundisa umyalo kaNkulunkulu, sifundisa izwi ukuthi siqeqeshelwe ukuthi sibe yisebenzi embusweni kaNkulunkulu. Ngaba yisisebenzi-ke embusweni kaNkulunkulu, sihamba shumela ivangeli nje, senza konke okudumisa uNkulunkulu, siyisebenza nangezandla zethu, ngafunda nanamakhono. So kuthe kusakanjalo-ke nje sihamba endleleni, kwaze kwafika isikhathi-ke la khona-ke uNkulunkulu wangibizela emshadweni. Haleluya. So ngafika kanjalo-ke kakhanyile uNkulunkulu nje, kwathi sekufika isikhathi washo ukuthi sekuyisikhathi. Nangampela-ke ngahlangana noKhanyile. Amen. Haleluya. Hawu, ngiyajabula ukukuzwa lokho kumina. Uthinte indaba yokuhlabeka kwenhliziyo. Kunomhlabelelo onguthanda kakhulu ethi izwi layihlaba inhliziyo yami, langibonisa ukuthuka kwami. Bengifuna ukuwazi ukuthi after sewuthathe i-decision yokuthi no, manje sengidela konke, because the decision engicabanga ukuthi wayithatha abazali bebengekho lapho, wathatha i-decision uwedwa. How was the challenge like emndenini nabo bonke, apart here from i-community, because the community can speak whatever they want to speak, but the main people abayibo mpela abazoqina bakuhlale eduze yilaba ophila nabo la ekhaya. How was the challenge by that time? I-challenge yayinkulu kakhulu ngempela, ngale ndlela yokuthi ukukholwa ngangingenakho. Lolu hambo ngangalihambi ngokukholwa, nangokukholwa izwi kaNkulunkulu ngangoshiya phansi. Ngoba okokuqala nje laba bantu umndeni wami ngiyawuthanda, and ngiyazi ukuthi bangifisela okuhle, nabo bayangithanda, especially umama wami, ngiyi-first born kuyena. So vele amathemba amaningi ayekimi. So mase ngifunda nano-grade 11 wayesethembile kakhulu ukuthi hawu kwangcono sengizoqeda ngimsize, and vele wayengibona futhi ukuthi ngiyingane responsible ezomsiza, because ngangikusho futhi nalokho ukuthi nje angakhathazeki, uma nje efundise mina ngizokwazi ukuthi ngisize laba abanye. So kwakunzima kakhulu mase sengithatha lesi sinqumo, gogo futhi wayengikhonzile. So nje kwaba yi-challenge enkulu kakhulu, angifuqamba amanga, benga-understand umama wami ekhala, ngimbona ekhala, kwakubuhlungu ngimbona ekhala. Bese kuba ukuthi ngoba ngisho ngithi izwi linamandla bazalwane, mase lithi izwi othanda uyise nonina, uthanda ubani umama kunami kangifanele. So ngangithi nganginqotshelelose sekumele ngikhethe, ngikhuluphe ukuthi okay, ngihlabekile, ngiyalizwa izwi kaNkulunkulu and ngi-convicted. So kumele ngikhethe ukuthi ngijabulise umama noma ngijabulise uNkulunkulu. So I chose ukuthi ngijabulise uNkulunkulu, ngoba kuthezwe kaNkulunkulu asifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, lokho okunye kuzonezezela. So ngamthemba uNkulunkulu ukuthi mina mangifokhasa kokwakhe, yena uzofokhasa kokwami. So umndeni wami nje kwakunzima kakhulu, bengihlalisa phansi, bekhuluma nami, bezama ukufaka isenze ngokwabo, bangibizele befuna ukuthi bangisize, ngashaywa, ngaxoshwa, still babona ukuthi nje hhayi ngimile kulento, and kwakunzima. But-ke ngoba ngisho ukuthi umoya oyingcwele wayenami, uma esho ethi umsizi wethu, futhi uyasipha amandla. So wangithwala-ke nje kunzima kunjalo emndenini.
even nobhuti bami kuthiwa ngisetha siphi isibonelo, kodwa-ke ngangazi ukuthi lithe izwi kaNkulunkulu asibe isibonelo ngenkambo, ngenhlanzeko. Asisho ukuthi asibe isibonelo ngokuthi sifunde imfundo yaleli zwe elingcolile, kodwa simele ukuba isibonelo ukuthi senze intando kaNkulunkulu. So ngangazi ukuthi lokhu engikwenzayo ngisethe i-example yentando kaNkulunkulu. Eyi, hayi cha, undlule kokukhulu ubunzima. I can imagine nje vele ekhaya sebekuphathisa okwesilwane esingafuni ukulalela nokungafuni ukuzwa. So manje isimo like after sekwenzakele konke lokhu, kumanje njengoba sihleli mina nawe sixoxa manje, bunjani ubudlelwano bakho nabantu basekhaya? So ngokusizwa uNkulunkulu-ke nje kwakunzima kakhulu for years because babelokhu bethembile ukuthi hhayi mhlawumbe ngi-brainwashed, ngizohambe ngibuye kuma-senses wami. So nami-ke kodwa-ke nevangeli ngangazi kufanele ngiliphile ekhaya. So ngoba uthi uJesu, ngisakhumbula kunezwi elithi asingasoleki ngalutho, uJesu engasoleki ngalutho kuphela inkolo yakhe. So ngangikulwela lokho ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyenza kahle except lokho abangaku-understand. So ngalokho-ke nje kwakunzima, kwaze kwagcine kuya ngokuthi bayabona ukuthi hhayi lo muntu lo ngempela uyimisele ngalento yakhe. Silokhu sithi hhayi njalo nje makuqala unyaka bayangibuza ubuyela esikoleni, umile. Phinde futhi bagcine-ke nabo bebona ukuthi hhayi kwathatha isikhathi kodwa bagcine be-accepta. Nakhona into ebenza ukuthi ba-accepte ingoba kwakuyile fear ukuthi uzohlala usugqokani, bengibuka nje ngizodabukisa, ngihlupheke, ngicele kubo. Kodwa uma bebona angiceli lutho, uNkulunkulu uyangondla, uyangimbathisa, babona ukuthi awuyazi kuyaphileka kulento, baya ngokuya baba right. Babona futhi nomehluko inkambo ukuthi ngihlukile kwabanye abantwana. Kwaya ngokuya kwagcine sekujwayeleka, noma-ke ingaka-understand-eki le ndaba leyo ukuthi ngempela lo muntu ngabe usenemoto yakhe, ngabe usenani. But-ke kwafika la khona impela uNkulunkulu nje, uma wami nje ngingakusho ugogo wami wagcina eshone edlule emhlabeni, but uma kufikela khona esamukela and njengamanje wamukele ngendlela yokuthi even yena usengaqinisa abanye abazali iy'ngane zabo ezithi zona ziyayitela ngenxa kaKristu. Wayishola nje ngomlomo wakhe ukuthi usengakwazi ukuthi abaqinise ukuthi yes lento ayilula uma isafika but inama-results amahle. So nje isimo sesi-right ekhaya, ngi-right nama-siblings ami nomndeni wami, and bayabona ukuthi ngempela uma ngithatha lesi sinqumo ngangilandela uNkulunkulu ngempela. Le fear abebenayo sebekhululekile. Eyi, kusho ukuthi le gama elithi ungakhathazeki ngengomuso, ingomuso olikhathalela okwalo, uma ulenza ngempela noma ulikholwa liyakusebenzela kakhulu. Okay, since from there ekhaya akakabi khona ofuna ukuthatha isinqumo mhlambe owasithatha, ngisho kunale y'ngane lezi ezithi mazisibheka usisomdala azange afunda isikolo, nami angisafuni ukufunda isikolo, nami ngifuna ukwenza lento leyo usisomdala ayenzayo, bokungakabi khona mhlawumbe othatha leso sinqumo okwamanje, noma i-challenge efana nale owabanika yona, akekho osabanika yona manje? Ngingasho ngithi okwamanje akekho ungathi ufisa ukuthatha leso sinqumo. Umuntu eshisekela nje, noma ngifikile ekhaya ngibuza imibuzo kunobhuti wami omncane, i-last born kama. So yena-ke kakhulu bethanda ukungilandela, yahlezi eseduze kwami, ngibuza imibuzo. So yena wawubona ukuthi uyela lapho, kube ukuthi uma ngalesa sikhathi wayesenefiye elwa naye, abona nje ukuthi noma segxila kakhulu uNkulunkulu abe naleyo fiya ukuthi sengizophinde ngehlelwe ngilento eyangehlela. So enalokho yabo kusaba-ke, kodwa manje ngimuzwa uma kwayena use-free, ngambuza ukuthi manje uyasiyeka isikole ubhuti wami, ngaba nenkinga yini? Wayesho wathi hayi ngeke saba nankinga because i-example sebeyabona ukuthi cha impela seyabona ukuthi iyasebenza ngempela lento. So nje namanje ushilo futhi wenza umatric, wathi nje mayiqeda ufisa ukuhamba nami. Okay. So siyakholwa-ke ngokusizwa inkosi ukuthi vele ekugcineni kwakho konke vele yona ndlela uNkulunkulu asibizele kuyo sonke thina sithi silandela uJesu, sifuna ukuyihlambulula silungele uhlwitho. So ngiyamkhona uNkulunkulu, bakhona abazogcina bengilandelile ngoba nje uma wami ngasho ngithi usevumelana nawe 100%, seshoda ukuthi nje a-decide lapha nalapha, avume nje ukuthi hayi nami sengomunye wabo. Manje ngenkathi-ke uthatha isinqumo sokuthi hayi isikole angisasiyi, uhlalaphi ngaleso sikhathi? Ngoba ama-challenges asekhaya anzima kakhulu. Uhlale kaphi, uphila kuphi ngaleso sikhathi leso?
Kusaqala-ke nje ngize nje before ngizosithatha isinqumo sasijwayele ukuthi sihlangane endaweni yethu iseWashbang kunemishini. So njalo ngama-weekend ngiyakhona la ngangithola khona ukugcwaliswa nokufundiswa izwi okuningi kwangenza ukuthi ngiqine enkosini. So ngibuyele-ke futhi khona-ke ekhaya ngiphila impilo yokukholwa. So ngathi uma sengithathe isinqumo sokudela konke ngavele ngaxoshwa. So ngahamba ngohlala nabazalwane eWashbang ngoba nje uma ngavele wangixosha so ngayohlala nabazalwane still kwakumnandi-ke kimi ukuthi ngihlala nabazalwane. Ngangifika nje ekhaya ukuthi bezongibona ukuthi ngi-right ngiyaphila. Kwaze kwahamba ekhaya bengifika ngasho ngithi ngihlale kakhulu nabazalwane esiphila impilo eyodwa nabo esiqinisana sodwa nabo ngoba ma usuke enye environment uyezwa ukuthi kuyashayisana ngoba still noma ngihleli nomndeni wami baku-TV angiyibuki izinto eningi abazenzayo angizenzi. So kuhle nje ubabona ngaleso sikhathi bese futhi uphinde ubuyele kubantu eniphila impilo eyodwa nabo. So ngihlale kakhulu nabazalwane ey'ndaweni ehlukahlukene sihamba sishumayela izwi likaNkulunkulu ekhaya ngifike ngaleso sikhathi kube impilo nje kanjalo ngoba nje ngamanje nje ngikhulele ekhaya labafundi kahle ngasho kanjalo. Okay, nali gama ikhaya labafundi. Yeah, ngifuna ukwazi ngekhaya labafundi. Ekhaya labafundi kusho ukuthi baphila impilo yezwi. Izwi ngiyalifundisa but I'm not good at claiming ama-verses. I'll just say the word as it is. Lithi izwi lenkosi babehlanganyele bahlala ndawonye abapostoli. Bokuqala inkonzo yokuqala yabapostoli yayihlanganyela ndawonye bashare each and everything abanakho. Abanokuningi bebaze badayise ukuze laba abanganakho ispace singabonakali. Kusho ukuthi ikhaya labafundi singayithatha sifanise nendawo enjalo ikhaya labapostoli or something. Exactly. Okay. No, siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ambule lona mqondo wokuthi uhlale endodeni eyodwa abese enza ukuthi uNkulunkulu akhonzeke ngokweqiniso. Nginombuzo la engicabanga ukuthi mhlawumbe ungaba nzimanyana. Ensukwini zokugcina lithi iBhayibheli abantu bazoba ngabantu abazithandayo, abathanda imali, abangabongi, abazigabisayo, abahlambalazayo, liyakubala konke. Do you think ukuthi kulesi sikhathi samanje yini into engasiza umuntu omusha ukuthi anqobe lezi zinto esihlangabezana nazo kule insuku zanamhlanje ukuze naye athi nami ngiyafuna ukudela konke ngibe umfundi weqiniso kaKristu? Nje lo mbuzo wakho muhle kakhulu baba and i-answer yakhona nje isezwini. Amen. Ngoba kahle kahle siduke kangaka ngoba sisuke ezwini especially emazwini uJesu akawakhulumile ngoba thina ithezwa sibheke kuJesu umqalisi nomphilisi wokukholwa kwethu. Amen. So kahle kahle into nje izosiza umuntu kulesi sikhathi samanje nofuna ukuyidela nozophepha kulokho osukushilo ukuthi ensukwini zokugcina abantu bazoba nje babe nje ukuthi umuntu ayidele ayidinaye uself ayibophezele alandele uJesu abukele kuJesu ngoba esikhathini samanje abantu bayiphilela bona ukufeza amaphupho abo inhloso zabo ukuthi uthandana akathandini. So kubiza ukuthi uyidele ufe lithi izwi sife maqondana nenyama sibethele esiphambanweni inyama nokuheheka ney'nkanuko zonke. So indaba isithenini vuma ukufa vuma ukuyidela wena uself nama-goals akho nani ulandele uJesu uphilele uJesu uphilele ukwenza intando kaNkulunkulu ilokho kuzokwenza ukuthi uphephe. Kusho ukuthi asizukuphunyuka manje. Why ngisho kanjalo? It's because emabandleni wethu wale insuku zokugcina silanda yonke into ebukeka sengathi iyifashion yangaleso sikhathi bese siyayifaka emabandleni bese sithi sifuna ukuthi i-youth ingabhoreki kube mnandi. For an example, uma kukhona ijive ethile eyenziwayo ngaphandle le sibuye thina siyilethe la enkonzweni sithi njengoba kusakwa ethaveni ethize nathi sizosaka la kuKristu. Ngabe sifanele ukukwenza lokho noma thina fanele sihluke kunezwe na? Umbuzo nje omuhle futhi nocacile baba ukuthi uJesu ushilo wathi singalingisi lelizwe wathi asiguqule isimo sengqondo yethu asikumele silingise izwe ukuthi aku-wrong nje kwakhona ukuthi sithathe izinto zangaphandle sizoyifaka la endlini kaNkulunkulu. Thina sinendlela yethu embusweni kaNkulunkulu
and abantu akufanele sifuna ukubadonsa ngomqondo wethu nangokuhlakanipha kwethu. Angithi yikho konke lokho okwenziwe i-wealth system. Fana nalento ifundwa esikoleni ukuthi ama-business strategies. So yabona ukuthi lo mqondo uyathatha uzofakwa ngisho ebandleni, kanti thina siyibandla likaNkulunkulu sihamba ngomoya nangamandla kaMoya Ongcwele. Umoya Ongcwele ufanele abamba abantu, and mawusumamukela umoya Ongcwele khona le peace obanayo nejoy obanayo. Hayi ukuthi sizakhele injabulo yalelizwe, sithathe izinto zasezweni sifuna ukuzoyijabulisa ngazo la. Thina sinejoy kaMoya Ongcwele, sine-peace esiyithola kuMoya Ongcwele. So khona lokho ku-wrong ukuthi silingisa izwi kulesi sikhathi samanje. Thina kumele sihluke, sikhanye, siphumele obala nje sibe umuzi wakhe entabeni ongesitheke, ukuze abantu babone ukhanya bese beyakulandela. Isimo sethu sinzima, siyakhalisa ngoba abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Kunabantu abathi bayamkhonza uNkulunkulu kodwa abakapheleliswa kuNkulunkulu. Ngiyafisa lapha emakhaya ukuthi abantu abasha nathi thina abadala esishumayela ivangeli, ake sishumayeleni ivangeli ngokweqiniso, singabe sisabheka inamba ukuthi ingakanani inamba ebandleni, because these days ngathi sesigijimisa inamba kunokukholwa uNkulunkulu. Into engifuna ukubuza kuyo sisi wami ukuthi okay, so udele konke wakhula umuntu omusha phambi kwaNkulunkulu up until lesikhathi uze ufinyelele ukuthi uNkulunkulu uyakunikelela esandleni sabakwakhanyile ngokuthi sowumama ukhanyile. Ngenkathi ushada, how was the support from the family? Ifamily beyisakwatile noma beseyikhululekile seyingcono? Number 2, in a way yoku celebrate i-wedding before udela konke na after so udele konke, ngabe umehluko ukhona na? Umbuzo omuhle kakhulu baba, siyabonga. Uma uNkulunkulu esenginikela-ke esandleni sabakakhanyile, ngenhlanhla kumndeni ubusu-supportive kakhulu futhi wajabula kakhulu, because into ababengakaze bayicabanga ukuthi izokwenzeka. Babebona nje ukuthi sophila le mpilo kuze kube nini. So ngomusa-ke bajabula kakhulu, and uNkulunkulu wangenelela ngesandla sakhe esinamandla. So wawu-supportive kakhulu. Baba supportive kakhulu, even umalume nje basho ukuthi cha, asizukuma endleleni yakho ngoba kumnandi ukuthi into yakho imele nje kusanesikhathi. Fana nje noma usindiswa, kubalulekile nje ukuthi usheshe ucacise njengoba sengikholwa ukuthi nokuthi angihlangani ukuze mase kufika leso sikhathi kube ukuthi vele udaba lakho usulicacisile. So umndeni was very supportive. Umbuzo wesibili concerning umshado, indlela mhlampe engashada ngayo ngoba ngisho ukuthi kukho konke siqikelela ukuthi sibukele ezweni sihambe ngokwezwi, singayi ngokuthi isikhathi samanje kwenziwa kanje sijwayele kanje. Siyathanda ukuthi sihlole ngoba izwi kaNkulunkulu lithi asihlole ngokuthi bangaba kaNkulunkulu yini. Konke esikwenzayo fanele sikuhlole, siku-align nezwi kaNkulunkulu. Noma singakabi-ke perfect, silangazele ukuba perfect, but nje sazama yonke indlela ukuthi okwezwe siyakukhipha, ongekho ezwini ungabalulekile. Sizama ukuthi sishade nje ngendlela engcwele esezweni likaNkulunkulu. Hey, siyabonga. Do you guys celebrate ama-birthdays, like ama-holidays azwayo ajwayelekile? Human's Day, Women's Day, Father's Day, Mother's Day, Happy Birthday. Do we celebrate since sesidele yonke into yasezweni na? Ngathi mhlawumbe for an example, naku namhlanje usuku lakho lokuzalwa, ngaya nje esitolo ngifike ngikuthengele ikhekhe ngithi hayi mamkhanyile, happy birthday, nali khekhe. Hallelujah. Amen. Ama-birthdays, ikhalenda nje siyicelebrate, ama-birthdays asiwa-celebrate, sicelebrate nje uKristu ukuthi wafa wavuka, sibonga uNkulunkulu usuku nosuku ukuthi siyaphila. Even nje kusuku lami lokuzalwa ngiyambonga nje uNkulunkulu as normally ukuthi nje ungigcinile kwaze kwaba manje. Base kubaluleke kakhulu nje uKristu nje bazalwane uzothela esiphambanweni. Wena ke sicelebrate noJesu, asitshela ukuthi sicelebrate ukufa nokuvuka kwakhe. Okunye-ke asikaze sikuthole masihlola ezweni likaNkulunkulu. Okay. So nakhona-ke kodwa-ke kuwumlando nje ujulile kakhulu
Okay. nolwazi futhi khona oludingayo ukuthi why singayi-celebrate zonke lezi zinto lezi. Okay. And then when coming to Easter, Passover, actually I'm not clear kahle ngawo ukuthi is it a Passover or Easter or ufa kaJesu or do you celebrate those ekhaya labafundi nje? You have time ukuthi Easter manje we have to celebrate whatever lento abanye abazalwane abayenzayo. Sengishilo nje baba ukuthi okusekhalendeni nje Okay. celebrate okusezweni, so siyakholelwa kwiphasika kodwa hayi leli abathi iphasika ungaqondi njengoba nawe usho ukuthi awazi noma nga-Easter noma i-Good Friday noma yini ukhombisa ukuthi akusilo leli uJesu ashilo. uJesu uthi asicelebrate i-Passover esikholelwa kuyo ukuthi ile uJesu ukuthi wafa wavuka, nakhona masihlangene sikhumbula ukufa kwakhe sihlanganyele esizweni senkosi. So alukho nosuku oluspecific uJesu ashiya nalo ukuthi ngalolu suku anokhumbula ukufa nokuvuka kwakhe. Uthe nje ngaso sonke isikhathi masihlangana asikhumbule ukufa nokuvuka kwakhe. So that's what we celebrate. Hey, siyabonga kakhulu. Sorry. Bazalwane, engithanda ukusho nengithanda ukubeka ukuthi namhlanje ngiqale ukufunda something entsha engathi angakaze ngifunde noma ngizwe ngeNkosi uJesu, ngoba kubalulekile ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu kufanele uphumele obala abantu uma bekulandela bazi ukuthi balandela ini. Masingalandeli into esingeke sikwazi ukuthi nanoma sibuzwa ngayo singakwazi ukuyicacisa. Kodwa konke esikulandelayo kubalulekile ukuthi sikwazi ube ne-background enhle yokuthi lento okhuluma ngayo uyayazi futhi it's not like into ithole nje endleleni wagijima nalo waqinisa ikhanda. Kunomuntu for an example, kunomuntu ofavor ama-team lawa amakhulu ethi ayibona i-team yakhe ukuthi iyadliwa phela le team yami kodwa athi ngizowina. Ayibona impela ukuthi hayi phela yikho lento le kodwa athi ngizowina. NakuKristu kunjalo, akumelanga sithi uJesu uyaphila kodwa awuna background yokuthi umbonephi ephila, umbone kanjani. Sengiya ngasemaphethelweni bantwana basekhaya, ngizocela uMamkhanyile abe namazwi wokugcina wokukhuthaza noma wokusiza abanye abantu abafisayo nabo ukuthi nami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi yazini ngeke ngizidele ngilahle izinto zezwe ngilandele uKristu njengoba anjalo, ngoba bazalwane isikhathi asisekho, uKristu uyabuya masishani. Lithi iBhayibheli siza kumbona eza ngefu. Ngicela ukuthi abe namazwi akukhuthaze nalo osafisa ukuthi naye abe nentshisakalo yokuthi uyafuna ukuthi amlandele uKristu. Amazwi okugcina Mamkhanyile. Amazwi okugcina njengaba nawo kuningi bengingakusho kodwa nje engingakugcizelela ukuthi bazalwane asibuyeleni ezwini likaNkulunkulu bese siyalikholwa. Kakhulu lithe izwi asibheke kuJesu Kristu engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Lathi uma savuswa kanye noKristu asifune okwaphezulu, singafuni izinto zasemhlabeni bese siyithanda iNkosi uNkulunkulu wethu ngayo yonke ingqondo yethu, inhliziyo yethu, umphefumulo wethu namandla ethu. So nje lokho kakhulu bazalwane ngathi izwi likaNkulunkulu liphelele, linamandla ukwenza konke uma silikholwa. Ingakho uJesu lithi izwi ngaphandle kokukholwa singemthokozisa uNkulunkulu. Noma usithatha ubheka izinto eziningi esingene kuzo nesibambelele kuzo ingenxa yokuthi asikholwa yizwi likaNkulunkulu. So nje lokho engakusho bazalwane asikholweni, sibuyeleni ezwini, sinxuse umoya ongcwele, sihambe naye endleleni ngoba izwi umoya ongcwele ukukholwa zonke lezi zinto ziyahambisana egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Mina uNdlangamandla okaNkosi umntwana umphazimo uSwela ngikuzwile. Ngikuzwe konke okukhulunywayo. Ngiyafisa ukuthi nawe lapha ekhaya uzosizakala, nawe osukume umbone uKristu. Ke siphume kuma-fashion wazo zonke lezi zinto lezi ukuthi uma ngifaka isudu yilapho ngisindiswe khona, uma ngingafakanga isudu angisindiswanga. uKristu akahambi ngezinto eziphathekayo. Ngicela ukuthi emakhaya ake sishintsheni ukwenza. Lithi izwi leNkosi aziguqulwe ingqondo zethu zifaniswe nezikaKristu ukuze singakwazi ukuhalela izinto zonke ezila emhlabeni. Bafundisi,
le ngiyibhekise kini ukuthi ake siyekeni ukuthanda izwe nento zakhona nokulandela izifundiso ezingaqondakali, ngoba lithi iBhayibheli ensukwini zokugcina kuyoba khona abafundisi bamanga nabaprofethi bamanga abazodukisa abaningi ngegama likaKristu Jesu. Asingaweli lapho ukuthi sidukise abantu, asinikezeni abantu iqiniso, ngoba le mali singayiqoqa sibe nayo ibe yiningi, kodwa le day sihamba emhlabeni sohamba ingekho leyo mali. Okandlanga amandla umntwana othi nisale kahle emakhaya, ngiyathemba ukuthi nibusisekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.